uVitash nalo benenkulumo ekhethekile lapha noCozini FM usithandwa Nzuza lapha esebenza khona benojata. So kwesizwe ukuthi-ke uNala wamathole funerals ukhulume wathini ke zobe sesibuya ke sizoqedela-ke ivideo. Ngicabanga ukuthi nje mhlawumbe enye indlela yokuthi umsebenzi ongakwenziwe buse ufakwa unyawo ledata. Ngoba ngisho ukuthi umunye ukukhuluma enye into ubengekho kade kuhlelwa inhlelo zokuthi kuzokwenziwa lani kuzokwenzeka kanjani. Ziqhamuka kumuntu kusiyona ingxenye yokuhlela ubengazi ukuthi kuzokwenzeka lani. Uyikhulumela nje umbono wakhe ngesimphikiseke because bonke abantu bavumile ukukhuluma kodwa engingakusho ukuthi ngike ngabona nje indawana encane ekuthiwa khona imali eqoqwa abaculi iye kanjani kumathole yabizwa ngesoso. Angikhumbuli kuma meeting bengihamba mina nefamily nabesihle nabo bekhuluma ngemali yesoso. Cha angikhumbuli angifuni ukungena kuyona uyazi yena into ukuthi ayikazi bekhona imali yesoso eqoqwa abaculi. 2 abantu abacelile ukuthi sibenzele umsebenzi ababona abaqashile sana ukufamily usho ukuthi nangi umngcwabe sithi uzosenzela ngokuvumelana ukuthi na ibona abaculi. So uhlelo lethu thina singamathole besilenza nabaculi sihlibambisana nefamily akukho la liphume khona eceleni. Khumbula kunenkomo ebehambise ekhaya amagross ebehambise ekhaya akekho wakhuluma ngalona. So ngicabanga ukuthi nje lento ibhekiswe kubantu abathile bebenza lo msebenzi omkhulu kangaka kube sengathi khona into errong abayenzile. Okunye uma ukhuluma ngo230 awuzange kube umncabo kaGupta eyedwa. Yabona njengoba sengikhuluma lokho eyedwa nje awuzange unele umngaba Gupta ube ngaphezulu kwalokho because kuningi okwenzekwe that abakhuluma abangazi bekwenziwani khona. Khumbula umngaba kaGupta ubunamatenda awu3 unane catering ngaphakathi uhle bese ngekutolo seplastic lapha nemsingi wonke lemingcaba esiyenza bungekho wonke amatenda bedecorative efakiwe ukufaka ideck ku15 by 30 you pay about 30,000 ngikhuluma nje ngokudecorate. Uma ulethe ifurniture le yasematholo zokho 150 ifurniture nje itulo lezi ngoba itulo zaphesheya kusona uplastic lwana ukuletha ithende lilodwa lizoba 100 and something because sikhuluma ngamamakhiya sikhuluma ngamatende sikhuluma ngamamakhiya aluminium makhiya. So ke isound ne stage esingakayana kodwa uNkulunkulu wami tata yikho ngisho ngithi ungazi khona kuyakwenza ngendlala we stage lo yana sound engakaya ungazi khona kuyangizweni ugcina usophawula ngento ebengakufuni. Okunye ke ngiphawula ngoba bengikhona ekushaya kufanele ngabe ngiyaphawula because on if umndeni wakadlamini nabaciko ethi nala ebezona ngikhawenzanga ngiyophendula ngisho ngithi mhlawumbe kwenzakaleni kodwa bekhona ubonile senze nokungaphezulu kwaba kanjani ebesikuthembisile. Hayi qedile ngethole mfokanana. Siyabonga kakhulu ukuthi yena ubabuNala acacise ukuthi kwenzakaleni lapha ya sijabulela nje isineke sakhe anaso ukuthi yena achazele isizwe ukuthi yena u1 no2 no3 owenzakalile ngoba bese kunomsindo online bese kunokukhuluma inkulumo eziningi kakhulu singazazi ukuthi ziphumaphi zidalwa yini kodwa kubabuNala kwamathole funerals wacacisa lokho kalula kahle kamhlophe nakho okuvelayo. Into evelayo lapha iyodwa uyabonakala ukuthi oMax benoThabane ikhova nje eyindiza nje ebusuku zingazi ukuthi siyapi baya lapho okunomoya khona abazi ukuthi umsebenzi wabo yini bahamba bephoseka kuyona yonke nje into. Uma kubona kungena nje ucash send bayaphefuza nje bayaperuza nje bekhuluma ukuthanda kwabo okungasile. Madoda lempilo yenu iyonifaka enkini elinye ilanga ukuthi akekho umuntu osekwanibophisa wanilandelela wanigijisa amakhoti libhadala ize bebafishane. ubabuNala akusiyena umuntu omsindo. ubabuNala akusiyena umuntu othanda ukukhuluma kakhulu noma ekhuluma uyamuzwa ukuthi inkulumo yakhe ayibinde kakhulu. Into exakayo abantu abathanda oMax lapho kuma Blue Nation bathule bayagegeyela abasho ukuthi oMax uyabheda lento ayenzile uyabheda ngoba yini sizophikisana kumdefender kwabo ade emdefender khona phambilini. Lento nje abayenzile oMax ibheda kakhulu nje ayikho right. Ukhuluma kanjani kanje ngoKhuzani esebenze kanzima kangaka esiza umndeni einhlungwini engaka. So uyadisappointa ngempela lento le.
kodwa ke sibonge kuye ubabulala ukuthi yena ke azokhuluma isidingo singekho ezochaziswa izingane ukuthi zizomkhulumisa nje izinto esingahlangene ngayo. Lo muntu obenifonela Max ekhuluma nani ubethi inhloso yini, ubefuna kwenzakalini, ubefuna ni-achieveni, ubefuna ukuthini ngalo shintshi nje lo ohlanganiswa abaculi sengamele ngempela kuze kume eSouth Africa yonke kuyekwe kubheka into enhle yenzakalile ukuthi imingcwabo abantu bafihleke kahle kangaka. Siyaqala ukubona into ekanje. Hayi umuntu uphoxekile impela, uphoxekile. Bengithi amakhanda oMax nawo uThabana ayasebenza, cha awasebenzi and futhi ayakaphinda asebenze okwangempela nje futhi. So nje abantu bayibheke lento labafana lapha, bayibheke kakhulu. Baningi abantu basazobamosha amagama, baningi abantu basazobamoshela amabhizinisi. Labantu banama-account amakhulu, uma ungayobheka iy'namba zabo zinkulu kakhulu. Abakwenzayo uyamosha umuntu, ungamwisa. Okhuzana basebenza ama-brand, basebenza nge-good record ukuthi i-reputation yabo injani emphakathini. If uzokwenza into enjengale ukhuluma egameni lakho uthini, ngiyazi ukuthi umbalo njani uphusha lento ukuthi yena kukhulume kabi ukhuzana kangaka. Ngiyazi siyalazi iqhawe labo libhale lathini lapha ne-post ligigiyela ngoba lishawa i-trend. Alikho kuyi-trend, yabona. Ukho konke ukhuzana ahlale ebhecwa ngakho, akukho nokukodwa okurong ake akwenza, kodwa akukho lapha ngasali khona, akukho lapha ngafakwa khona. Ngoba yini akumelanga ukhuzana abonakala emuhle emphakathini. Uba muhle kanjani? Inkinga nje ileyo ekhona. Into ayifela nje ukhuzana ukuthi why wena ngiyohlele ngisho lokho ukuthi yena ukwenza kahle kakhuzana yikho lokho kube yisitha kuye. Igama lakhuzana leliphezulu eliphakeme yilo libuye limbangela amazondo ukuthi why kumele kube uwe. Ngelilanga niyongizwa ngichaza lento, kodwa manje aningizwa ngoba anilalele, ayinizwisisi lento. But nje sibonga kakhulu nje kubabunala ukuthi azochaza noma isidingo singekho, aye kwenza into afuna ukuzenza, azokhuluma nje izinto ezikhulunywa abantu abanomona, abantu abathunyiwe, abantu abafakwe imali emasendini, cash send e-wallet. Sebekhathele ukubamba inyanga inkunzi, bakhuthuze inyanga labantu lapha ku TikTok zikhokha imali inyanga nkosami uba nazo kwesikhathi siyabhayisa ubhadaliswa zingane. Izoyibamba lapho nje ivideo nje ukuthi cha kwabunalo oshaye kwabola laphana. Baphoxekile lapha bakhona asazolandelaka ama-video beyichazisa ke benza ngathi ke yonke into isihamba kahle. Ayikho into ihamba kahle. Nowamoshile amagama abantu. Max noThabana nowamoshile. Nomoshe nisendlini zeni ezikhokhelwa abantu. Ngoba lezo ndawo nihleli uzane afford nikhokhelwa abantu. Abantu abanikhokhelayo bakhokhela ukuthi moshana amagama abantu. Asazi ukuthi iyophela lapha lento yena. Kodwa ke lilanga ayike iphele kamnandi. Yilokho nje ngishoyo.